Sanibonani, ngiyakuthemba niyaphila. Igama lami uNkanyiswa kaNgcobo. So ya ngifisa kunethulela iMbumba Casting Agency podcast, ICA podcast. So if you wanna join us, you can email us on icapodcast320@gmail.com. So igama elilodwa elihlangene ma-small letters. La kwi-podcast yethu siyidila nje ne-reality. Sizo-invite ama-casting directors ukuze asicacisele indlela okuqashwa ngayo ama-productions. Siphinde futhi sibe nama-coordinators nawacacisa indlela abhukha ngayo. Siphinde sibe nama-actors lawa asemadala angasawuthola umsebenzi, sithole ukuthi inkinga yekuphi. Siphinde sithole ama-actors lawa akhona njengamanje a-relevant, adumile njengamanje. Asitshele indlela yawo nawo aseyihambile ukuthi asicebise ukuthi ikuphi la kungamele sinyathele khona, la kumele sinyathele khona kahle. Siphinde futhi sibe ma-actors asafufusa. Sibheka ama-challenges ababhekene nawo, sibheka amathuba ababhekene nawo. Bona-ke bazobe sebethola ne-chance yokuphefoma ama-piece, ama-monologues abanawo, yabo, just ukuthi badayiseke, babonakala ukuthi beze bengaqashwa nje yini abayiphethe, noma nalaba abaqashwayo ubona baqashwa ngobani. So sibheke lezo zinto bese siphinde futhi sizothola i-accounts department. I-accounts department nayo izosichazela ukuthi kusuke sekwenze njani if ama-artist ezosebenza bengasakhokhelwa, yabo, ukuze kube ne-clarity, ngoba kunempi enkulu ekhona eyokuthi khona ama-agents angabakhokheli abantu uma bebukhiwe, kanti iqiniso lithi khona kwa-accounts bakhetha ama-invoice abantu abafuna ukubakhokhela. So kufuneke-ke basicacisele lapho ukuthi leyo ndima leyo ihambe izifikephi. Sizobe sesithola futhi-ke nomuntu oyinjulabuchopho from kwa-SARS, uyena ozosicacisela ngale tax, 25% lo obalwa kuma-artist if esebenze e-ena imali e-more than 350 rand, then lo muntu ufuneka manje no-25%, yabo. Uthola ukuthi abanye mase kufuneke bakleyime ku-SARS lezi imali lezi ayiveli. Yeah, so kuningi nje esizokushera ukuthinta indima yakwa-art. Yeah, sizobe sesibiza ama-producers nawo azokwazi ukusinikeza umhlahlandlela ukuthi kombe thina bangasilekelela kanjani ukuthi konje bangasilekelela kanjani. Esoreni ngiphazanyiswa yilokhuzane ikhole engenayo ukuthi konje bangasilekelela kanjani ekuthenini sizenzele zethu izinto. Baningi abantu abanamakhono la okubhala, bathi kuyeka kanjani phambili. I-channel yona sizoyizama nendlela yokuthi nayo isicacisele ukuthi kuyeka kanjani phambili, ngoba nama-portal akhona uma usubmitha nge-portal kuvele kucwebe isiziba njengathi uyilahlile into yakho. Yeah, so nje yilokho sizobambisana, abantu bazoshare abanakho, abantu bazozuza ulwazi, ngoba ama-casting directors ngokuhlukana kwawo azoveza ukuthi bona yini abayifunayo noma yini abayibhekayo if bezokhasta umuntu, uyabona, ukuze singayibambi la engalele khona. Sometimes abanye abantu bathi hayi kuqashwa abantu ababodwa, hayi kunetiye, hayi kuyagwazwa, kanti abazi ukuthi kuqashwa kanjani. And ama-casting directors anendlela yawo yokusebenza. Ungazibona wena mhlawumbe uqashiwe kwenye i-production, bakuvumile bakushayela izandla, mase uyitshelwe ukuthi amanye ama-productions uzofika uyiphuzele nje, kanti bona ababoni lutho kuwena, yabo. So nanoma yimuphi udirector, u-casting director, sizozama yonke indlela yokuthi sibathole, ukuze uzazi ukuthi uma uprepare ama-auditions la kukhasta khona usibanibani, ngiprepare ngale ndlela, la kukhasta khona usibanibani, ngiprepare ngale ndlela. Sizobe sesiphinda futhi sesibiza nama-agency ngoqobo lwabo, nawo
chaza nawo lezi ingqinamba nawo abhekana nazo when it comes to umsebenzi, mase sibheka nale yokuthi yini le dalo ukuthi umuntu mayeke nje wacabanga ibhizinisi uvela acabanga ukuba ne-agency, uvela acabanga indaba yama-extras. So guys, yilokho nje ngathi zikhathele kona kule podcast yethu. Good luck.